kushuthi uhluleka ukuzizwa isengale ukuthi ayikabi right useyahlekwa ngedemo kanti bekufanele ayenze yena alalele yena noma alande abanye abantu abazi ngomculo hlale phansi kulalela ukuthi yini engingayilungisa kodwa inkinga ukujaha udumo ukujaha namlungu umculo ungakabi right umculi kodwa manje onamaphutha amaningi kakhulu amaningi two abantu sebayiproducer ngithi ayish leyo kuproducer ayikho right ngoba mina makuzokwenzeka uthola ukuthi akekho umuntu ozongiproducer kufanele ukuthi mangiqede umsebenzi e-studio ngihambe nawo ngendlini ngiyoyilalela ukuthi iloko kufanele kulungise nalokho ngoba ayikho right into yokuthi uproducer wena ayikho right uzizwa kanjani wrong kunzinyana ukuzizwa ufuna ukuthi lento lokhu uyilalelile kaningi uyakwazi ukugcina ukuthi hayi lokhu ku-wrong lokhu ongenasikhathi ngeke uyenze hayi mawujahile ukuthi ujahe nje ukuthi kuzwe abantu angeke uzuzwe uproducer vele usiza ukuthi lawo maphutha kanjalo ungena lapho yebo amaphutha mhlambe uyafletha ivoice yakho noma ingoma yakhe ikhomba ukuxuba inkathi edlule nenkathi yamanje uthola ukuthi inkulumo yakhe ayisazwakali kahle ukusiza lapho ngomthetho phela isikhathi esiningi sesiyabona manje abantu bayiproduce kodwa muthi uyabheka indidane ziyahamba iproduce omgqumeni nezahamba iproduce uxaye uthi kona lapha esikhatheni samanje ngabe sebathi benamatalent lawadlule ngalendlela hey kulesikhathi samanje wonke umuntu uyazi wonke umuntu uyazi akekho ufuna ukuthi akazi make kuthiwa utshelwa into ubona ngathi akaseyena umuntu namlawula nje mhlamba ngathi akanamandla mhlambe noma ngazi umsizingeni eliphansi kanti ukutshelwa kuyimpilo nje ngomthetho ukutshela ukuthi hayi wrong la ukusukuhlanganisa nokwakho kuphuma into right kakhulu siyabona mfam Khizwa ngena 2016 emculweni and futhi ingoma uyayivonga ngesiqamba manga idlalela isiginci awugcini ngokuthi udlala isiginci uyacula until is 2024 manje 2024 shothi 10 years lo ngithe mangikhiphe le album kwawukuthi vele ngisayidinga nami ikhampani engingasebenza phansi kwayo kwase kuvela ukuthi ubaba washela emhlophe uzohambela indawo enza ama audition ngangila eGoli ke kwathi uzo eMsinga uzo eNkandla ngicupha ke nami ilanga laseMsinga ngathi ayibela ngizokwehla ngisukela eGoli ngeMsinga ngehla ke ngaye eMsinga hayi 2016 njalo kuphumele album futhi kodwa ngisadinga vele umuntu ozokwazi ukuthi angiphathe nganikela khona ke zayikhala ke Mphelankani mangaphosisa icishe sasi 33 la kwakwehla indoda ukuthi ke phela ubaba uNgcobo uthi indoda nesigince sayo nephimbulayo lapha stage adinge ma backing akufuneka umuntu la ozoshaya lesiginci uzenzela yonke into yebo kufuneka umuntu oshaya isiginci aphinda iculele hayi ke vele wena suke ke sasiphambili ke mina sibaningi ke vele edlala iginci ekhaya khona umfowethu utelekile kube uncinci ke ozalwa ubhuti ngedlana bese kuba yimi safika ke vele early sabhalisa thina shothi kwaqala umfowethu weza ke uncinci kweza mina ngaba nje wesithathu shothi kusalandela ke 30 ke yabantu nanibo 33 sahlala ke salinda kodwa ke ngiyayizwa vele ingqoko ke kodwa la eduze kwami ukuthi hayi bathi wena haya kusageji asazi noma ungawu number 1 kodwa nje wena usuyothathiwe wena hayi nami kodwa phela kithi abantu basangena bayacula futhi la hayi angithembi kanti ngempela bazothi mabe jaja obaba uNgcobo cha impela ngiphume unumber 1 lapho kufuneka abantu abangayi kwakufuneka abantu cishe kwakufuneka abantu abawu9 kodwa kuzothathwa 2 kusazohlunga futhi kulo 9 kuzohlunga kule 9 izohlunga 2
ngaba u-number 1 kulo 9 kulo 33 ngaba u-number 1 ke kwafuneka kodwa ke 9 ke phela stage yeah hayi lapho ke nami ke ngathuka ukuthi hayi bantwini abangaka kushuthi into engiyishoyo kushuthi yezwakala kubantu ngoba cha nabantu vele base bengitshelile nje ngoba wawufika ucule bese uyohlala futhi nabantu vele ababukayo nje ehlweleni vele babesho hayi wena hayi uthathiwe wena nangempela ke namanje vele ubaba uNgcobo yasebenzisana naye kuyihash movement. Uyihash namanje ngikhona na kuyihash movement ngiyaqhubuza ngapha ngumlungu ngiphinde ngibe khona ngala okumuntu ke osiqeqeshe kakhulu ke kulento ye live ngoba ngiqabuke ngaye mina hayi besingayazi thina besazi ukuthi sidlalela sodwa mase kuhlangene iband yonke kuyinto enzima ukuthi siyenze thina kodwa nje umuntu ongiqeqeshe kakhulu kodwa kwenziwa abalula yebo awusekubalula manje zenza kanjani lezi zakini zakwena baphuma lapha akhamba baphuma kunani uthi ngisazi ke babe onamba owekhona babe khona kule 9 kule 9 kwathathwa ngake wagcina ethathe 2 wayesezosebenza sezorecord noma kubani lo mfethu usacula la mthathana yebo check kufanele phela efuna senze ukuthi imali kakhulu because abengaqashi bengadlala eradioini indaba ya online yona sisebenza kulezi zinto abantu sebeyustream umculo yesiqamba manga hayi ikhona ikho nje nami sengithi hayi ngithemba abalandeli ngoba kukhomba nokuthi thina sifike angifuni uqamba manga ukufika kwethu thina i-social media hayi bengayi-understand ukuthi yini kwenziwani ngena abantu abaphaphayo ukhona ubhuti nje ongifake kakhulu kiyo uMthembiseni Buthelezi engifake esaqala nje ngifake kuFacebook mina ngidideka nje ukuthi uFacebook uthi uzongenzelani lo muntu impela hayi ngeke ngawubona futhi ki-album yami yokuqala ngabona ukuthi abantu bela sebebaningi abangaziyo ngoFacebook koneke manje khona na osukusebenzisana nabo mabe perform live yebo ngisebenzisana nabantu abaningi ngikulekelela lapha kuGatsheni ngikhona futhi kuMakhabazela kamba nomlabalaba sike sasebenzisana naye sikwamaphumulo siyosebenza kwamaphumulo nje labo bafethu abawu4 oma bewudla live nisuku ukhona yebo ayisuke ngikho ushawubala 1 hayi udepend ukuthi ufike nomuntu okanjani ngaku2 ngiyabamba naku1 hawo inkonzi kade yalide babu1 dlala hawu mina ngiphelela ngiphelela impela nje mangestudio nje kushoda lezo zinto ezimbalwa naku umuntu ongixhasayo mina angimenzeli indleko kakhulu isiginci ngizoyidlalela ngizoyilidela ngibhekele usezobhadala lezi bona umthetho isifiso sami ukuthi ngidlale style leso kuyisona kahle kahle ngafunda ngaso esibizwa ngesichunu bedlalwa ubhuti ngedlane namashayina amahle nocela zimncike isona style ke abantu abangikhalelayo ngaso ukuthi sicela uzama usibuyisa ngisenhlelweni zokuthi ke ngisenze kodwa ngelinye iqembu bese iqembu likaMlungu liphume ngogudi shuthi le EP ezophuma kuzobe ngelinye iqembu kuzobe kwelinye iqembu alikabi khona igama lalo noma sifihleliwe soza ngetshe njengenyoni hayi ngisafihleliwe kwamanje kodwa lona linenkuzi phakathi hayi ekulindele lo suku be ngiyathemba ulindile uDecember njalo hayi angeke ufike uDecember hayi ngcono phela abacuba futhi uDecember ayisha sigcina sisebenzisana kabi la kube khona abagcina uthola manje nase studio asisaphathe kahle sekungathi uManqele uthola isikhathi eside yena kanti mina ngumkhize nginikezwe isincane singaka kanti ubuyela manje hawo njengamanje kusebenzeka kahle
2 nabantu umsebenzi wakho uyanakeka uma ukhipha nje kanje. Yeah, bayakwazi nje. Sebeyawusupporta kakhulu umculo manje. Ayifethu. Bawusupporta kahle kakhulu. Mawubuka nje ngenze sibone buka umlawuli kade shaya 1 million. Umafikizo kade shaya 1 million. Mawubuka abantu kwabakhipha ngoDecember bezokushaya yani bebengeke. Ngoba lapho isuke sekusebenza ipolitiki. Hayi lapho ulungeke lapho. Ngisho washaya ihit enjani.